أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. U-Allah uxolela noma uthethelela izono zaloyo muntu loyo athanda ukuthethelela iziphambeko zakhe, ajezise izono zalowo athanda ukumjezisa, ngoba ngempela u-Allah unamandla phezu kwayo yonke into. Ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Ubusisiwe umuntu uNkulunkulu angambaleli isiphambeko kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Kwathi ngithule amathambo ami aguga ngokububula kwami usuku lonke. Ngokuba imini nobusuku isandla sakho sasinzima phezu kwami. Uloya lwami loma njengokomisa kwehlobo. Ngasivuma isono sami kuwe, angisifihlanga isiphambeko sami. Ngathi, ngiza kuzivuma izono zami kuNkulunkulu, wena wathethelela icala lesono sami. Ngakho-ke yilowo nalowo olungileyo makakhuleke kuwe ngesikhathi sokukufumana. Impela kuyakuthi lapho amanzi amakhulu ekhukhula angafinyeleli kuye. Wena uyindawo yami yokucasha, uyangilondoloza ngingahlupheki, ungiphahla ngenjabulo yokukhululwa. Ngizakukufundisa ngikubonise indlela ozakuhamba ngayo, ngizakukukhululela ngeso lami, ngizakululeka ngeso lami. Ningabi njengehashi nembongolo engenangqondo. Umkhala netomu yimvunulo yayo yokuyiqondisa. Uma ingasondeli kuwe, omubi unezinhlupheko eziningi, kepha othembela kuNkulunkulu umusa uyakumphahla. Jabulani kuJehova uNkulunkulu umenzi wenu umdali wezulu nomhlaba. Nethabe nithokoze nina balungileyo. Nethabe nina nonke baqotho ngezinhliziyo. Sengathi umdali angasenza sibe abantu abaqotho abalilandelayo iqiniso. Uma betshelwa iqiniso bavule amehlo balibone iqiniso njengoba linjalo, bese beyalilandela khona bezophuma ebumnyameni bahambe ekukhanyeni. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.